Mina nawe angisahlukani. Angisahlukana mina nawe. Sahlukane. Manje pho amantombazana ukuthi akuchameki noma kunjani ngihlangana mina nto ngitshela yona mina. Sahlangana ngoba nguwe lo isizathu sokuba ngingakwazi ukuchama. Ngimi kanjani understand mina. Nguwe mfethu ngoba ngoke bekade ngijula nawe ndithi mina ngikwazi ukuchama. Ngoku kumanye amantombazana angakwazi ukuchama. Kusho ukuthi khona into oyenzileyo kimi. Ngenteni? Andikwazi kaloku Hayi aziwa bo. loo nto amahle. Wena vele awukwati mos kubhebha wayesuthi kwento ngathi uyakwati manje suthi ungitshela ukuthi awukwazi awukhoni ukuchama phambili. Uyakwati yini vele? Mina ngoba sidla ngitshela ukuthi mhlawumbe ngibhithe sasitolungisa. Usangibithe into ongibhudzela. Ayikho into engayilungisa nawe. Ufunani pho? Vele uyabheda Unamanga. Uyabheda into engayilungisa nawe. Iyabhetha. Iyabheda. Uhlaliswe yini pho? Benginyamezela bengithanda imali. Wayekhala lo, wayekhala lo, Ngikhaliswa unemanga. yini? Hawu Ngikhaliswa uphetha yini? kusukela nini? Wayekhala lo. Uyangicasha ukuqamba emanga. Pretend nanifuna wenze ngathi Ungibithele lapha wena. khamera ungibithe ukuthi ungiqambele emanga. Wena kuze uchamise mhlampe uNosipho kumele ucabange usisi ngapha. Yeah. Usangithanda ayikho Even lento bafo, ayichazayo ngicacisele, ayikho. Noba mhlawumbe kanye kwenzekile mhlawumbe ndithi ndiyazidlwabela endlini ngishaya indlwabo. Funeke ndize ndibe nesithombe sakhona ze ndiyaca. Mfethu, Andikwazi. Hayi ayikho lento lo. Umthetho Uyangithanda wethu usangithanda lo sonke-ke lowo. usangifuna nakasho ukuthi usangifuna Hayi nje. kodwa bafo. Akasho ukuthi usangifuna. Bengikwazi ukundlwaba bafo. Unemanga. Amaphono. Ayikho lento akhuluma ngayo. Bafo lo mntwana undiloyile, undithakathile. Hayibo, hayibo uyanginuka mos wena. Ayikho into enje bafo. Okay. Hayibo. Hayibo uyanginuka lo. Uyanginuka uyanginuka. Okay, okay, Eh uyanginuka uyanginuka yini Nasi esinye Mina isizathu, mina nasi esinye isizathu Anathi. ngoba unemali Ngicela usubona uhlale Eh phansi. ngiyakubhaqabula wena, ngiyakubhaqabula wena. Kuwena bengalona iqhude mhlampe njengoba seyi-spring Ngimbe ngitendela kuye akakwati mos ngiyachazela nje bhuti yini ongayiva Bafo kuye. lento iyabhalansa lento endiyishoyo. Kuye bendiliquthe. Kanjani kwabanye ngingachami? Ngangithathi Bafo, kancane. Ngicela bafo, ngicela bafo uze ne-solution bafo okanye uthethe nawe. Khokha sisi, imali yami. alungise Khokha lento imali le. yami kuqala. Uzoyithatha phi imali? Okay, Uzoyithatha okay. phi? Mawuthi akakhokhe imali, kusho ukuthi khona into wayenza ukuthi angachami. Angade angithiwe nokwathi muva ona akakhipha imali. Cha ngisho ukuthi phela ngithi wena khona izinto othi akakhokhe imali. Mengakhokha imali kusho ukuthi ngingachameka yiloko okushoyo. Asathi Kusho mhlambe ukuthi wena khona singabona into lapho. wayenza. Mhlambe Wenzani- singabona lapho. Wenzani-ke kubafo? Kude. Eh? Kude. Kude. Mm. Uthini mfethu nanithandana phela uyamazi phela.